Ukuze baqale impi labo. Ayikhuphi semgodini inyoka. Ukuze baqale impi labo. Ngithola komama uyangichaza sebenzisa. Amile. Amile. Amile! Amile! Ngakhumbula ukuthi lapha isikhathi siqala laphaya sigcine lapha. Kwenzakalani vele? Hey, hey beshuba laphaya. Leya ngane befuna ngisho nokuyipitshiza ngisho ngikhipha amathumbu. Yo, leya ngane iyanyanyisa ngathi ngayihlipha ngempama, ihambe yolala kubo, behlepha ngathi yenzeni noma ngiyiqunde angi like kwami leya ngane iyanyanyisa, ayikho right. Yo, hayi asisi nokuba umgane. Khuluma ithi wena yakushaya. Waka, yimi ngayishaya ngempama. Oh, cela kusiza. Indaba! Awu Amile. Amile yenzeni? Bamthathile uAmile. Thatha ubani? Ilelandiyeli umZulu. Hayibo! China, China khuluma Ulo iqiniso. ujimisa amakarati bamtha uthathiwe uAmile. Awe! Kwasoba yinje manje. Sobe silwa nobani-ke manje Yey, singekho khaya, Amile? bana Hayi, manje. Vele bengingamfuni u-Amile ngisho yini enivele nimdayisile. Hayi wathi usithwele kabi-ke. Namangqa. Namhlanje ilanga lethu. Kuyosina kudedelwana. Kuyobe ungaphezulu ongaphansi ongaphansi ungaphezulu. Kuyobe kudlala umlabalaba wey'nkabi. Wayose ngalibonayo. Somphelezela ngehlahla. Simhambise ngenhla. Yabona mfana wami namhlanje. Umzimba. Yonke lento le ayenzile. Zonke lezi zinto ayithathile. Ngingekho mina ngisawuzama impilo le ekhaya emnambini. Zonke lezi zinto kuyobe nayikhokhela. Ngiyomtshengisa ukuthi mina sengibuyile and angibuyanga ngokuzodlala. Ngibuye ngokuzomngqongqa. Ngimshiye mathabothabo. Yabona umzimba uthulile phefumulo obuqobo ngakho ngeke ngikwazi ukudedela kalula kanjani. Ndoda akithi udadewabo lapha egaraji ufase kahle akho-ke bengazi ukuthi indoda ngeke ngayithemba. Akufuni kube nephutha yezwa ya ufuni kube namaphutha. Yabona umzimba namhlanje ufuna ukubamba ngalezi zami inkani imkhiphe uqoqoqo ubambe ngezami zami azobona ukuthi angizani azobona ukuthi ngubani. Yabona lo mfana lo seyangikhona ngamdedele kuqala ngamxolela manje useyaqhubeka and into enginyanyisa kakhulu futhi kunento engiyisolayo lo muntu lona ngazathi sekumele ngimzele ukuthi yini eqhubeka ngaphansi kwakhe naye sinikele khona sa hambe ubona kuqala kuwezihamba habe ya singena umahleli kulawo nogwajodla nezinja sithi semntokathi sanxanxathisa singena mina-ke manje uplaza bhula. Nkosi yamadimoni, ngicabula shisha amaphela abiza phansi kanti ivuka nezibiza phezulu. Ngena mina ugele eganda ganda eganda amagama ethi kuhlobo sawuti emali. Ntombazana. Ngixolela ngokufela abantwana bamposi. Yabona umfowenu. Uthi uthatha ngokwami. Mfowenu ethi uthatha izinto zami. Ethi uthatha amandla kanye nefa engashiyela usitayela. Yabona namhlanje ngizokwenza ubuhlungu njengomfowenu owangenza ihlungu. Ndoda, hey! Lo muntu lo phe wakhe. Ufuna ukuthi umfowenu afice ummbila. Kunaloko. Alesela senze. Bamba. Ya. Cabanga noma uthi use-right. Ndoda. Yebo. Kumele utholele lo muntu. Yena sifuna ukubuza kabanzi. Ukuthi kuqhuba kanani phakathi kwale mizimba. Kanjani kwale mizimba. Ukuthi mina ngiyishibana. Sixoxa lento njengamadoda. Qhaqa lo. Angiqhaqa. Yoqhaqa uyibona. Sa. Sala kahle my city.